Iyalalaza sana. Hayibo guys, kanti kunjani eChina? Hey, uthi lo mina ngibona i-business opportunity. Waphendula lo wathi 50 rand ukungibuka nje. And ave bengayenza imali. Niyababona ukuthi labantu ababukayo ukuthi baningi kanjani? Hawe ma. Hayi ke business opportunity. Am I strange for finding this rude? This one responded and said, it is rude, but they don't see anything wrong. Ish, guys, I really wonder what's happening on their minds. Like, are they asking themselves why these people, why they look so different? Like, I really wonder, like, what's happening on their minds? What's going on as they are standing there watching? Like, I shame. Ngingaveza izinqa nepipi mina ha. Hayibo kanjani manje? This one responded wathi nampa ke abantu okumele baye eChina. Hayibo guys, contact amafoni nizoveza izinqa niveze lawo mapepaneni lawo bese niyashuthwa bese niyatrenda. And then what? Ayingeki. Bazonipheka nina one day. Hawe ma ngempela guys, what if nje bamile laphana bayabuka bathi mhlambe nje bamnandi. Hayibo guys, abantu abadla izinja, abadla amakati, abadla yonke into eyisilwane bayabuka nje ukuthi lokho hayi mhlambe kumnandi nje idlula. Hayi guys, asazi kodwa phela ngifila engathi anikho safe. Ish indlela ababuka ngayo guys, asazi noma bacabanga into ezinhle ngabo noma bacabanga into ezimbi ngabo. Asazi ngempela ukuthi yini esengqondweni zabo njengoba bemile lapha bebuka. Yo, can somebody tell them that staring is rude? This one responded and said they know, they want to make her feel uncomfortable. Ish. Mara why guys? This is so wrong. Like honestly, I will put a dish in front of me and start singing. Yes, wena bese befaka imali lapha endishini uyidlela imali straight. Cause very already indlela abame ngayo, it's like they are watching someone who's performing or something. Like, this is making me so angry. Yo. I don't know. It's not making me angry. I'm just like, why? Like, I'm like, what? Like, I'm not angry. I'm just, ngiyacabanga ukuthi engabe yini abayicabangayo njengoba bemile beyibuka nje yini esengqondweni zabo. That's me. I'm curious. My anxiety would peak. Ish. Yeah. Utilo, this is painful to watch. Babona iy'lwane engenamngozi. Usho ukuthi mabebona thina babona iy'lwane bafethi kahle. Ngobani ngoba sibamnyama. Hayi bandla. Utilo, I'll charge them to take pictures with me. Ubani nami shame. Shame. I will make so much money out of these people. So much money. Cause what? Bakhokhi seni bo benganibuki mahala. Exactly. This one responded and said, I always say this when I'm broke. Ukube ngiseChina nje ngabe ngibabuka ngemali ofuna ukuthinta iy'nwele zami 100 rand yena. Ngempela shame ngabe nje namba ngikuwa ngemali ukube ngiseChina. Angeke. Hayibo abantu bagqolozela kanje for free. Awuba.
Ay, sana. The same way. Let's back up. Let's back up and go.